Mono. Wala kanjani la. Yase ngiveke ngabuka ukuthi nge-iPhone X la. Yona ngempela ndothi siyakubongela mfethu. Ngizokuthola lempahla yife mayingena emanzini. Hayi angina amanzi la. Boss uyaphi? Yabuya. Banomshini lo. Ngiyawazi ngigwele ngani. Naw manje. Azisho. Abantu Mthandeni le phone yakhe ayifi mayifaka emanzini. Ifake ne phela sibone izife. Mfethu. Wena wazini mfethu? iPhone X muyifaka emanzini ayifi. Ungayikholelwa ngokwakho mfethu uhambe uye ku YouTube ufike uyidownloadele wena mafethu uzobona. Ngiyaphi ku YouTube? Ikhona ifone phambi kwami ekhona manje. Wena faka phone. Hayi cha eyami ifone emanzini. Ngikhohlwa. Ifake. Akusiyi fake. Ngakubonisa nebhokisi lakho na akuyona ifake. Nalo li fake. Akuyona ifake ungqolo. Fake. Hayi nomona wena. Nawe nje uyiphethayo fake. Ngisambene uyabheda lona. Cha singathatha iyaphula silifake ekikini. Hayi bo Nani? Nawe wena ungalo yifake kuhleli nami la sekuthenga iPhone X wama nabadoda. Hala. Nomona. Khona umona mina. Fake kodwa uyangaza manjani we. Izinto senza kimi klamalanga. Ngithi uyangaza manjani we. Izinto senza kimi